Kudilika izinkalo zonke zaseBlue Bay. Abantu bezolalela umculo kaRiver. Ufica abantu sebeyinqwaba bekhala ngegama likaRiver. Loyo River ke bakwethu umina umculi omkhulu kakhulu iBlue Bay yonke. Umculi othandiwayo, umculi oselevelini eliphezulu kakhulu. Njalo ke emva kwama-shows ngigoduke ngemzini wami isithabathaba somuzi wami la uthola ukuthi yonke into khona inkulu, yonke into yinhle, umuzi obabazekayo, omangalisayo, umuzi wemali eshisiwe. Kodwa la ngaphakathi kuyabanda ukuthi qa. Empilweni yami sengiyayizwela ukuthi nginomzwangedwa. Ngiyafisa ngabe khona umuntu engihlekisana naye, engabe khona umuntu engiphilisana naye. Kodwa ke isimo sempilo sinjalo nje. Ngithe empilweni yami ngisazama ukuthi ngi-accept ukuthi cha, iqiniso lokuthi anginayo indoda, kumele ngamukele ngizame ukuthi ngiphile impilo yami ngalesi simo lesi ekuyisona. Ngiphile impilo yami ngingedwa, ngibe happy futhi. Ubani othema ngabe indoda ingekho angeke uzwe ube happy. Kuthe kusenjalo ngabizwa enye ibrand enkulu kakhulu, yangihlanganisa nomunye umculi ophakathi nani nendawo nje nejeni yakhe yomculo. Lo mculi akakaphumeleli ngaloyo ndlela, akakafiki kwilevel yami. Le brand ingitshela ukuthi kune campaign efisa ukuthi sisebenze kuyona mina nalomculi. Shukuthi ngihleli nalomculi siyadiscussa, siyabrainstorma, sijabulile nje, ku-happy, i-conversation iyaflowa. Lo mculi lo very interesting. Very interesting. Unje uyaxoxa, uyahlekisa, kumnandi nje ukuba around yena. Ngithi mengifika ekhaya emva kokuhlangana nalomculi lo omusha. Ayiba kwethu sesiyatextana ke manje, uyangitshela ukuthi bekade kumnandi kakhulu River ukuhlangana nawe, ngienjoyile, sibe ne-conversation emnandi, sakhuluma kwabamnandi, nje uyabona kunganjani futhi siphinde sibe nale conversation, sihambe nje siyodla out, something like a date. Bakwethu nginaloko nje ukuthi lo mfana yabona usafika kwi-industry, usakhula kwi-industry, mina sengimkhulu kakhulu kwi-industry. Mangabe phela ufuna sihlangane siye kwi-date, of course ufuna umjolo, kuzokwenzakalani emva kwalokho. Ake ngicela ukunitshela ke ngilungeke bafethu, ngilunge sengiyohlangana nomfana ke manje ngiyayilungisa, ngiyayimotoza. Hey phela umuntu kudala ashima, uya understand lonto leyo, umuntu kudala ashima, umuntu akanamuntu. Futhi ke mina mase ngiyilungisile ke ngiyayimotoza ka ngidlani nezingane. Ngicela ukunitshela ke i-outfit yami ke was on check. Hey lapha yana bengimuhle, ngifaka isibhegana shami esincane, ngithe jean wena waba njani, ngathi i-top yami eblack, ngashaya ama accessories wami kanokusho. Ngilungiselela ukuyohlangana nomfana. Sifike ke vele umfana ungikhiphele endaweni enhle kakhulu kwenye restaurant, a 5-star, like 5-star restaurant, yabona nje i-top notch ye restaurants. Mangabe sifika ke la phakathi nomfana kumnandi bafethu, ngifuna uqamba amanga, i-conversation iyehla, conversation nje iyazihambela. Ngicela ukukutshela ngase ngiqoqetheka, sengikhohliwe ukuthi ngikwi-date, yabona ukwabona mangabe usafika kwi-date usayibamba, ngase ngiqoqetheka phezulu. Imnandi conversation nomfana, kuxoxwa kumnandi. Umfana angitshela ukuthi yena angeke azangiqambela amanga, angeke nje azangiqambela amanga, mhlawumbe athini ukuthini, uthathekile, uyakenjoy ukuba nami, like ngibukeke ngathi ngilo muntu lo amfunayo empilweni yakhe. So uyacela ukuthi ucela nje sihenge, yabo like just to hang out together most of the times. Okay, sengiyabuyela ke endlini, ngichamekile ke bafethu, yabo ngase mengifika endlini umfana ke useyangifonela ke uyangifonela umfana, uyangitshela ukuthi bengive kumnandi sindawonye, uenjoyile sindawonye, kube mnandi kakhulu. Umfana nje yabona uchazekile, kanti nami on top of that ngichazekile. Ngi-invite umngani wami ke endlini, ngithi akafike sizodingida, nantu udaba lungidla ngedwa. Sengiyamtshela kumfana wami, umngani wami ukuthi umngani ngikwi-industry naye, mngani ngisenkingeni lami.
Uyambona umculo othize uDre igama lomculi. Uyambona uDre mfethu, uDre usazama ukubuilda kwi-industry, usazama ukwakha iphupho lakhe. Mfethu nake ngathi sengiyithola mina noDre nje engathi sesiba nokuba close, senginokuthatheka yabona engathi ngaze nje kube khona into eyenzakalayo some sort of umjolo phakathi kwami naye. Yabona nje lo thinizwe bothina abantu sengisuka le 8 days phezulu ngithahlazeke ngiye kumuntu wesilisa beneath me. Izohamba kanjani lo relationship? Azothina ama dynamics alomjolo mina ngiyiphezulu yena ephansi kunami. Umnganami athi River, angisho wena uthi inhliziyo yakho ithathekile ngalomfana. Mina ngithi khohlwa ukuthi abantu bathini. Focus kulento le efuna wena. Ubheka umfana ukuthi izinto zingakwazi ukulunga nisayina ama NDA ubone ukuthi bungaba khona nobudlelwane. Mangabe kuukuthi ubudlelwane abubi khona futhi uphume lapho ayikho inkinga. Asikho nje isono sokuthi wena uyozama ubudlelwane uzama ihappiness kunokuthi uhlale uyibone ihappiness idlula iya kweminye imizi. Ake ngempela mina noDre siqaleke manje sesiyachila, we hang out together. Kumnandi nje siya-enjoy i-company of each other. Iba kwethu kumnandi. Kuthi ngelinye ilanga-ke uDre angiceleke manje. Kwase after 3 months yabona nje sichila ndawonye. Angicela uDrena athi ucela ngibe i-girlfriend yakhe ngokusemthethweni ngoku-official. Bafethu wayigcina nini lonto siyibona kuma-movies kuphela. Umfana akucela susecela nje ukuthi manje ube i-girlfriend yakhe. Ake ngempela ngivumeke. Mangabe sesithandana lana uDre usweet. Usweet bakwethu lo yamfana uyakwazi ukuthi aphathe umuntu wesifazane. Unezandla entofontofo ukusendela amaflower uvuswa ngamaflower laphayana amaflower kaDre. Uyakukhipha, uyakuspoiler. uDre uzama ngawo konke okusemandleni ukuthi okuncane anakho akushare nawe. Ake siqhubekeke manje sithandane into yethu sivumelene ukuthi hayi sizoyishaya umshosha phansi yabona sizoshaya umshosha phansi abantu bangazi ukuthi siyajola. Shukuthi nami ngiyathanda ukuthi ngibone umuntu wami successful yabona afforda lempilo le afisa ukuthi anginikeze yona. Ngiqaleke manje ngimupha ama advice ukuthi mina ngikhule kanjena kwi career enza kanjena enza ishow mhlambe mina ngizoba khona kwishona mhlambe kube ishow yakho leyo mase nami uyangi-invite abantu bazoqala manje igama lakho balithathele phezulu ukuthi hayibo ukwazi ukwenza ishow kube kuyishow yakhe kodwa a-invite nomculi ophezulu kanjena. Ngicollaborate naye uDre kwamanye amaculo lapho ke ngemuva ke behind the scenes siyajola too much and uyamshova umbali uDre umbali uyamshova like ngihappy ngijabulile uke waba semjolweni la ujabule khona. Shukuthi ke uDre na ke yabona abantu sebeyaqala ukumnothisa isiyakhula icareer yakhe isiyacaca kodwa ayifiki kuleya ndlela yabona akubi nalo breakthrough. Size sigcine sesivumelene ukuthi yazi ukuthini ngoba uthando lweso selisolid asivelane manje sibe yipower couple ke manje sibatshengisa abantu ukuthi siyathandana nawe igama lakho lizonyuka lizoklamba iladder if ukuthi sesiyajola ke manje we flaunting our love on social media ndawonye sindawonye stage ngathi uBeyonce no Jay-Z siperforma ndawonye everywhere we go sindawonye abantu mangabe bebooka mina bazokwenza sure ukuthi bayakubooka. Ngizamela indoda yami njalo bakwethu phela akekho umuntu wesifazane ongafisi ukubona indoda yakhe iphumelela. Wonke umuntu wesifazane nje ufuna ukubona indoda yakhe yimillionaire im-afforda ikwazi ukuthi imphathe entofontofo. Wonke umuntu wesifazane nje ufuna ukuba yilonto ufuna ukuba iqanda lomfana. Ake ngempela i-content yethu ivela ni-trend-ke bafethu i-content yethu i-trend ngalolunye uhlobo. Asuke futhi umuntu wakhona ahambe ayongilobola. Angilobola umuntu wakhona sesithandana ke manje ngokusemthethweni into yakhona i-official ithombe zethu zamalobolo zitrend ize ifike ngisho naphesheya kwezilwandle indlela ezayitrenda ngakhona. Sesiyaqala manje sesithola even nama gigs international sesiya-invite international sobabili. Uyabona le khona mina khona noDre. Bakwethu uthando lethu siyipower couple kuze kube nengane kulomjolo wethu kulothando lethu kube khona ingane sithola ingane yethu yokuqala ingane yentombazane. Kumnandi siyaqhubeka nothando. Kuthe kusenjalo ke manje nakuke sekuba nama-scandals online ukuthi kunamantombazane aphumela obala ukuthi wona ajola noDre.
bakwethu, mina uthando ngiyalithanda, ngiyawuthanda umndeni ofudumele, ngiyayithanda i-comfort. Ngisuke-ke manje ngithi yazi ukuthini, ukuze lento le ilunge isolveke, kuzodingakala ukuthi mina njengomfazi kaDre ngiyisolve lento le. Amantombazane ngikhulume nawe eceleni ngiwabuza ukuthi angadinga malini ukuthi yonke lento isolvakale. Basho ukuthi hayi, it's a scam, it was not us, it was AI, yonke lento le. Angaze mina ngibe noDre endaweni eyodwa, angaze mina ngithandane noDre. Ayike intombazane yokuqala yaphuma in public ngayikhokhela-ke, ngase ngiyisayinisa i-NDA ukuthi njengoba nje iphikile online izobe iphikile futhi ayisoze yaphinde yakhuluma ngalento ukuthi ayisoze yakhuluma ukuthi lapho mina engayikhokhela. Sho nje sasayina i-NDA. Angempela-ke intombazane iphike-ke online, hayi uthando lethu luqhubeke. Abantu bangabe besamthuka uDre, because the time bethuka uDre on social media, umshado wami lo, indoda yami mangabe ithukwa nami ngiyalimala, ngiba buhlungu ngendoda yami. Akekho umuntu ozothuka eyami indoda ngayithola sengilinde kangaka, mase mina ngihlale angeke ngize ngibe umfazi nje. Okay, sho silobolene wangifaka ingqovungqovu yering, ngeke ngibe umfazi nje ngengqovungqovu yering kuphela ngingayilweli indoda yami. Kwamele ukuthi indoda yakho uyilwele samshosha phansi. Abe khona futhi amanye ama-rumors, nakhona ama-rumors akhona ngiwakhokhele kanjalo futhi afe adaye down. Mase-ke mina ngithola umuntu wesifazane oyiblogger, ngikhokhela iblogger, ngisho ukuthi iblogger ayikhulume, isho ukuthi abantu they are trying to deal nothando lwethu, abantu abayifuna into enhle, people ba-create ama-AI, abanye bayakhuluma nje ukuthi ngijola nobani, abanye nje basenda ama-screenshots obona kahle ukuthi lento le yakhiwe. Lo blogger, iblog enkulu, iblogge ukuthi abantu abalithanda uthando lukaRiva noDre, bafuna ukuthi nje badicileleke phansi, abantu abayithanda into enhle, uthando saphila, uthando sa-exista. La bantu laba bashadile, bayathandana, banengane ndawonye. Ake abantu base-Blue Bay baqaleke futhi bakholwe masebezwa ama-blog. Kodwa kube khona ingcosana ethi ayinuki ingosi wanga. Yabona nje kokuthi mangabe kuneskandalo esiqhamukayo somjolo wakhe uDre, ngivelane nje ngisolve, ngisilungise nje sisaqhamuka. Kwasuka-ke emva kwaloko uDre uthando-ke nje la endlini, uDre ngalendlela ade displaya ngalo useyahlule ukudisplaya, asalidisplay uDre uthando. Ngathi nje sesiyinto ethandana on social media, because thina i-content yethu siyayiplana, siyabhukhana ukuthi okay uzobe ungenagigi ngalesikhathi, let's do this sobabili asenze i-content. Ngisho noma kuthiwa siya kumagigi siyabhukha, sihambe sibambene, sigonene, sicabuzana laphayana, i-content naleyo abantu bayakholelwa, siyacula, siqhuma phezulu, si-happy, siyadansa, sijabulile, abantu bayakholelwa kuleyo content ukuthi kunabantu abafuna ukugqilaza nabantu abafuna ukubulala umndeni omuhle kangaka. Ake bakwethu ngisaloku nje ngiwubambile umshado wami kanjalo, ngiwudriver we-steering, avelane nje uDre enze into eyangiphula amathambo, into eyangicoba, yangiqeda, kwamithisa. Futhi la mithise khona uyabona ukuthi labantu laba basemathandweni bengasiyo nje ukumitha nje okurandom ukuthi ulale intombazane yamitha. Cabanga-ke mina emshadweni nami sengidla ama-prep, mina ngijova ngo-HPV emshadweni wami ukuthi ngingatholi izifo zocansi, ngoba kuyacaca phela ukuthi indoda yami iyahluleka ukuyibamba, and ngidla ama-treatment ukuthi ngingatholi HIV ngoba indoda yami ayikwazi ukuyiphatha neze. Cabanga nje yonke leyo admin engaka. Ake le ntombazane uDre ayikhulelisile bafethu, ngilungise futhi nalonto leyo, kodwa ngidiniwe. uDre ngimsendela ama-voice note, ngiyashunqa, nginyamaphepha ukudinwa, ngimtshela ukuthi sengizoyilungisa for the last time yonke le nyimfi nemfitshi ayenzayo, ngikhathele mina la mafishi awenzayo. Ake ngicela ukunitshela ukuthi kwakuwumina ngibize umeeting phakathi kwami noDre. Ntombazane ngayitshela ukuthi sizoyondla ingane, uDre akasayifuni. Kwakuyiphutha, bengamthandi, bekade vele eyidlalela. uDre ushadile nonkosikazi, ingane sizoyondla, sizokufakela isigaxa semali every beginning of the year, ukuthi ukwazi ukuyisa ingane kodokotela, ukwazi ukuthengela ingane, ukwazi ukwenza yonke into ingane eyidingayo. Sizokunikeza every year leso sigaxa semali. During the year we are not expecting ukuthola ama-calls from wena, because into uzobe uyitholile yonke into.
ngicela ukunitshela ukuthi intombazane le ngiyisayinisa i-NDA ngisho ukuthi uDre ingane kuzo-arrangewa o-driver abazoyi-pick up ingane ibonakale ihlangane noDre ehotel ethizeni ingane mangabe kuwukuthi uDre kumele ukuthi ingane ayibone. We are expecting no communication from wena ntombazane and will create a certain communication. Intombazane ibona ukuthi indoda ihambele la yathi ngcono ngithatha i-option yemali kunokuthi ngihambe ngiyompoporaza ku-social media ngimpoporozela imahali ingane yami izowondluba. At least ngale mali ngizokwazi ukuthi ngithathe ingane yami ngiyise ey'koleni ey'phezulu. Cela ukunitshela ukuthi isigaxa-ke nesamba semali leso sasiphuma kumina-ke ngisise entombazaneni ngoba ngifuna nje ukuvala lento le. Ngimtshela uDre ukuthi akangikhokheli kodwa nje bekungabi into engiba serious ukuthi uDre akangikhokheli kodwa bengenza sure ukuthi isigaxa ngiyasikhipha because uyawazi amadoda akazwani nama-follow ups, amadoda nje akwazwani nokwenza into eqondile into straight kanje. Kudlule inyangana ngithole ukuthi uDre usekhulelisile futhi usekhulelisile kwenye indawo. Khulese enye intombazane manje futhi. Ngaleso sikhathi bese ngiphelelwe isineke sokubekezela. Bese ngiphelelwe amandla okubekezela. Bengasanawo amandla. Ngayitshela ukuthi it's fine. Ngisho noma kuthiwa ngiyazama ukukhipha lo mshado, ngiyazama ukugcina awusekho vele lo mshado. uDre useyiphilela impilo nje yokuba umuntu osingile usemgaqweni ubukisa ngegama lami wenza this and that uze akhuleliswe. Uzakhuleliswe nje ubone ukuthi lo muntu lo uyangidelela because wengasebenzisi protection. Ngicela ukunitshela ukuthi uDre ngimtshela ukuthi siyahlukana ke mina naye. Vele mina noDre asisayinile ndawo enkantolo. Siyahlukana. Ngifuna ukuthi ukuhlukana kwethu kube public sisho ukuthi siyahlukana because ngoba umithisile akusiyona ingane yokuqala ingane yesibili lo imithisile and ngikhathele sengifuna ukuphuma nje mina kulobudlelwane. Ngifuna ukuphuma kulobudlelwane bakho nawe Dre. uDre kube ngathi sizokwenza i-statement ndawonye sokuthi siyahlukana uloko encenga ufuna sibuyelane. Usiyabona phela ukuthi i-career yakhe izoba sengozini. Abantu besifazane bazomthuka on social media. Ake sivumelane ukuthi on this date sizohlangana Dre senze i-joint statement ukuthi mina nawe siyahlukana. Ngisho sesingakubalanga ukuthi sihlukaniswe ukuthi mhlambe uchithile noma umithisile konke kuyoqhamukela after. Senze nje i-statement ukuthi mina nawe siyahlukana. Ngenxa yamagig wethu i-statement sasohlangana in 2 days senze i-video sikhiphe i-video sisho ukuthi sesiyahlukana mina naye uDre. Cela ukunitshela ukuthi into eyenziwa uDre wangila igoda phezu kwephem. uDre wangena kwi-live bafethu lo live enabantu abawu-10,000 phela uDre usedumile ke naye. uDre ekhala inyembezi indoda ikhala ilibeka udaba ilisuse ekuqaleni isho ukuthi yahlangana nami mina yona yacela usizo kumina because bekade senza i-short zenye brand. Ilisho futhi igama le-brand abantu bakhumbule bathi oh yes we remember lena hlangana khona nenza ishoni kwi-collab kwenziwa leyo gig yalo brand yabona kwenziwa leyo campaign ye-brand. Asho kuDre ukuthi sahlangana lapho ngamcela usizo ngacela uRiver usizo ngathi mina ngicela ukuthi njengoba sesisebenze kule campaign sengikwazi ukuthi nje umuntu othandayo ukusiza umuntu onothando labantu ngicela ungisize ukuthi nami i-career yami ikhule because i-career yami ibukeka imile la ikhona. Angempela asho uDre ukuthi uRiver wavuma umina njalo asho ukuthi mina ngavuma ukuthi ngizomsiza. Aqhubekeke uDre kwi-live yakhe asho ukuthi ke mangabe uRiver sevumile usuzongisiza saqala saba nezingoma esiyiphusha ndawonye saba nama-collab siwaphusha ndawonye abantu baconfirm futhi kwi-comment section ukuthi bayakhumbula. Athi ke indlela ingoma ezaphusheka ngakhona azibanga ngale ndlela le esas-expecte ukuthi mhlambe ngizophumelela ngaleyo ndlela understand akuphumelelekanga ngaleyo ndlela. So by that time mina sengichila kakhulu naye ugirl lona uRiver ngize ngicatch ama feelings. Kukhuluma uDre athi yena zaketch ama feelings mangabe bechila noRiver hlezi kundawonye mase uyalipropose uyalibeka udaba lakhe kwiRiver asho uRiver mfethu ngiyathi angikho kwi-level yakho angikho standardini sakho kodwa mfethu I am falling for you each and every time isikhathi engispenda nawe like yabona nje I'm falling for you mfethu nje mina ngigcwele ngawe nje ama feelings
ama-feelings agcwele nginama-feelings for wena. uRiver avelana athi that's it, iyona nto lezo kusiza kwi-career yakho. Asenzeni i-content, angisho babeyenza bani i-content yokuthi bayajola bengajoli. Asenzeni i-content nathi sithi siyathandana noma singathandani. Ilapho mina bafethu njengendoda ngiqeda ukuvula isifuba sami ngivula inhliziyo yami ukuthi ngiyakuthanda umuntu asasenza i-content. Kodwa bafethu ngangijabulela kona lokho ukuthi yabona kwenziwa i-content la. Sho ukuthi ugirl naye agcine seyishaya ngami. Kusho yena uDre kwi-live yakhe agcina ugirl seyishaya ngami siqaleke manje sijole sesiyathandana ke manje. Mina ngishaya kakhulu ngigcwele ngisebathandweni kakhulu ugirl ngimvusa ngamaflower ngenza izinto zonke kumele ngabe zenziwa amadoda ugirl ngigcwele ngaye. Lapho bese siyipublic ngothando lethu abantu belithanda uthando lethu. Man kuba khona izinto ezenzakalayo lendlini engayiqondisisi yabona ugirl unokukhuluma nabanye abantu. Ugirl unokukhuluma nabanye abantu ocingweni uthola ukuthi silele kanjalo ugirl uyasukuma uyobamba ucingo phakathi nobusuku. Ingangithokozisi ke lento le. Mengabe ngisugirl ngiyambuza ukuthi kwenzakalani mfethu yini manje ube nezingcingo osuyibamba emakhoneni. Athi ugirl usukhohle nti content mina nawe lento yethu ngisho nokulobolana kwethu kwakuyi-content. Kwakuyi-content yonke lento le. Ngithi manje ingane ngisho sinengane ingane nayo iyi-content. Athi uRiver kumina wazi ngani usho kangakanani ukuthi ingane yakho. Ngimtshela ukuthi River le ngane le ifana nami ncamashi ikhala lami leli. Athi nje uRiver mina ngaze ngikwazi ukuthi senza i-content mina nawe. That's all I know ukuthi nje create i-content ukuze umculo wakho ublowe. Ngaleso sikhathi ke vele umculo wami ubusublowa. Bafethu ngihlale uRiver akasangitshengisi ke nje uthando sekuyavela ukuthi uthando alukho. uRiver uhleze ehambile siyaperforma siyacabuzane. After that uRiver angishiye endlini aduke uyobuya mhlazane sesihamba sesiya kwenye igigi. Ngiselingedwa le ndlini ngimsorry ngiyakhala. Yabona ngiyakhala angazi ukuthi ngaphuma kanjani kuyona yonke lento le. Ngisana le feeling yokuthi mhlawumbe singayikhuluma senze counseling mhlawumbe silungise izinto zethu because mina uRiver ngiyamthanda ngigcwele ngaye futhi ngigcwele ngaye kakhulu ngilobolile. Ekhaya bangathini ukuthi ekhaya kwalotshola bazi ukuthi banomakoti nangumakoti useyajika ukuthi hayibo bekuyi-content kodwa mina ekhaya sahamba nomndeni wami omalume wami sakhipha imfanelo kaRiver sathenga imfanelo sambathisa umndeni wakhona kodwa uRiver uzongitshela ukuthi konke lokho bekuyi-content because izithombe zagcwala all over social media. Aqhubeke achaze uDre ukuthi uze wafika la kwi-stage asebona ukuthi hayi manje sengiya ngasekubeni depressed. Wagcine naye esethola umathandana wakhe. Wathi mangabe emthola umathandana uRiver wahamba wayomthreatenisha ukuthi akahlukane naye waze wamkhokhela imali. Umathandana waqala wamthreatenisha nje. Umathandana wasephumela online esho ukuthi uthandana nobani ngoba phela sebona ukuthi uyathreatenishwa ufuna kwazi ukuthi mangabe shona ubani mhlapho ongabe umsusuluzile empilweni. Asho-ke ukuthi asho-ke akhuluma umfana athi emva kokuthi umathandana wakhe evelile online uRiver ke nje wavela nomkhokhela wathi yabona nje wamsayinisa nama-NDAs wathi nje waphinde wakhuluma mfethu ake uzokubona ukufana kwezinto ngizokukhombisa ukuthi mina mangabe ngithreatenisha umuntu ngiphelela kuphi. Akhuluma umfana asho ukuthi waphinde wathola omunye umathandana uRiver futhi wenza the same thing. Kwaze kwafika esigabeni ke la sengiready ke kukhuluma yena umfana asho ukuthi ayisize kwafika esigabeni la sengiready ukuthi mina ke sengifuna ukuphuma kuRiver ngithola umuntu wami sibe nengane simove in together sihlukane kahle ngokusomthethweni ukuhlukana nje okuclean clean split. Vele lapho nami bese ngidi-attachile vele kuRiver iyiphi indoda eshiwe embedeni umfazi ahambe aye kwamanye amadoda bese ngidi-attachile kuRiver. Mase ngithola umuntu wami ke sesinengane sengifuna ukumuva out ngifuna ukuphuma ke uRiver angithreatenishe athi waphuma la kulomuzi lo i-career yakho will go down izoshona phansi. uRiver ahamba yothreatenisha uma wengane wami lo musha amnikeze isigaxa semali asuzomnikeza isigaxa semali every year amsayinise i-NDA ukuthi wakhuluma nje
wakhuluma nje kuzophela ngayo, yena unamaloya amakhulu, uzomhambisa ey'nkantolo amsuwe ngisho nale ngane le yakhe yokhula ngaphansi kwakho uRiver eyi-step mother. Athi yena nje vele njenge-step mother nje angabe yi-step mother esidlala enye role, angabe yi-evil step mother enganeni yakhe. Ayi ngempela intombazane engangithandana nayo isatshiswe uRiver yayisana ngempela i-NDA yavumela isigaxa semali uRiver wayinikeza imali wathi nangonyaka ozayo sohlangana ngalonyaka le mali lena izokulasta unyaka wonke. Mangabe ingane igula awufonela umyeni wami uye esibhedlela, mangabe ingane igula uya kadokotela ngikunikeza imali enough ukuthi i-take care zonke idingo zakho. Mangabe ingane ilambile uyithengela ukudla awufonela umyeni wami unyaka wonke. Ibe buhlungu kanjalo-ke inhliziyo yami ukuthi isho ukuthi mina kahle kahle uRiver ungiholde hostage kulolu thando, akangithandi, ungishiye ekamereni ngilele. Kodwa uyiphilela impilo yakhe unomathandana bakhe yize ngingabazi ukuthi obani, kodwa ngike ngimuzwe ekhuluma nefoni futhi uyalahleka endlini. Ungiholde hostage kodwa mina akafuni ukuthi ngibe semathandweni futhi. Ngaba semathandweni uyaliqeda lolo thando lami, you understand? Ake ngiphinde futhi ngithole omunye umathandana. Lo mathandana lona akhulelweke for the second time. Mangabe lo mathandana ekhulele for the second time ngimtshela uRiver ngithi River ngikhathele, there is no NDA, ngizokuvulela icala emaphoyiseni, ngiyahlukana nawe buyaphela lo budlelwane, ngizocela ukuthi ungakhulumi kambi igama lami on social media. Athi uRiver-ke khululeka-ke Munu, ngizokutshengisa ngisahamba i-tour in 2 days time I will turn your name on social media, ngizokusakaza on social media, ngizoqeda ngawo abantu laba kubhukhayo ngiyabazi nginobudlelwane nabo kade ngangisebenzisana nabo, ngizoqeda ngawe, angeke uze ubhukho umuntu, kuphelile phakathi kwami nawe. Ake aqhubeke kumfana azakhaleke asho ukuthi isona simo engibhekene naso leso mabhazariyeni Blue Bay enhle, isona simo engibhekene naso, ngicela usizo kuphunywa kanjani kule simo lesi esinjengalezi ngoba ngisenyakanyakeni, ngisenxakanxakeni. Hayi abantu bangingenelele-ke manje, sebengenelela mina uRiver on social media, bangingenelele bathi nje uyabonakala ukuthi ucontrolling umfazi oholda indoda hostage. Bakwethu ehlike-ke manje ama-bookings, kwehlika ama-bookings angisabhukhwa. Mengisi nje ngiveza ubuso bami ku-social media ngiyathukwa, ngisho noma ngaposta isithombe sami ngiyathukwa, in such a way that ngavelane nje ngangena kwinkwantalala, ngangena kwi-depression, ngaze ngawu-deactivate u-social media. Lapha umfana uphila impilo, the life, you understand? Uphila impilo umfana, udla ijoy, umfana is being booked endaweni la kumele ngabe sasibhukhwa sobabili. Umfana is being booked, umfana usegowa public nale ntombi yakhe le ekhulelwe asuzoyenza umeme. Umfana sebeyapost i-content nale ntombi, umfana nje ziyakhipha kumnandi. Ake uDrena afike nomalume bakhe befika emzini wami, angisho semuvile out, basho ukuthi they need an official divorce because yena nami sasishadile. Umndeni wakaDre wahamba wayokhipha imfanelo emzini wami, ekhaya lami. Uyayibona lento ukuthi ulotsholwe ungasayinanga i-prenup ukuthi ingozi kanjani eBlue Bay. Ngicela ukunitshela ukuthi hayi mina ngithi ngimtshela uDre ukuthi akunasenti ozolithola. Okokuqala ubulala i-career yami, usufuna ukuzongidlela yonke into enginayo. Ngicela ukunitshela ukuthi ngihambe ngempela uDrena-ke kusenjalo ahambe ngempela aye enkantolo ahambe ayofaka i-divorce, angifake amaphepha e-divorce. Sho ukuthi uDre usenabameli, usenayo yonke into siqondile nje. Kwathi emva kwey'nsuku kufika omalume bakhe ngithole amaphepha e-divorce, ngisevwe ngamaphepha e-divorce. Kwi-divorce uyasho ukuthi ufuna u-50% wayo yonke into engiyi-ownayo. As much as uDre like esenza well, mina I've accumulated ama-assets, nginey'moto, nginemizi. uDre bekahlala emzini wami, nginemizi mina. uDre bekahlala emzini yami, bekaphila lana ehamba ngey'moto zenkampani yami, yonke into, akanawo ama-assets asegameni lakhe. Okusho ukuthi izinto azoyithola into zami. Angikho sure ukuthi imali esebhenge la Dre ingakanani. Ungathola ukuthi imali uyikhiphile wayistesha somewhere else, ingakho esezofuna ukuthi he is coming for all of my assets. You understand le nto leyo? Ngisho ukuthi as much as ngiyi-depressed, intombazane kumele uvuke emaqandeni wenze into ongakazi ukuthi ucabanga ukuthi wongayenza.
Ngingene-ke nami on social media ngisho ukuthi bafethu ningathuka as much as you want, anginayo inkinga, vele ngisengiphilela ukuthukwa yinina. Kodwa lalelani, ngicela nilayele iqiniso lonke ukuthi lento esho uDre ukuthi mina ngabakhokhela ama-girlfriends wabo ukuthi kudlule le scandal, yes ngawakhokhela amantombazane. Ukuthi ngamnikeza uma wengane yakhe imali, yes ngamnikeza imali, because uDre wangitshela ukuthi yena kwakuyi-one night stand phakathi kwakhe naleya ntombazane, kanti i-protection izosakazeka ilimali iqhumi, intombazane yakhulelwa kanjalo. Washo ukuthi akanayo isho ukuthi ingane yakhe. Wesekhala kumina ethi lento le izombulalela i-career, izomosha into eziningi. Mina njengomfazi oqothoka ingqothovu kamama ngayisolva yonke lento le. Ngayisolva ukuthi intombazane sisayinise i-NDA, siphinde futhi sondla ingane. Kuyothi ingane mhlazane yazalwa, sesiyokwazi ukuthi siqhubeke sithola ama-DNA. So nje ingane yathi mangabe izalwa yazalwa ifanela nje noDre, yena nje kuphela uDre neyinqotho. Ake ngiqhubeke ngikhulume futhi lana kwi-live ngisho ukuthi angiphiki futhi ngakwenza ukuthi mangabe ethola uma wengane wesibili, esethola noma wengane wesibili uDre, mina ngamtshela ukuthi asihlukaneni sekuphelile, ngikhathele ukuphila empilweni enjena. Empilweni enjena ungiphilisa kabuhlungu, uhamba uqonywa. Angikaze mina ngiqonywe, angikaze uDre ngimshiye embedeni elele ngihambe ngikwamanye amadoda. Kodwa-ke mamelani, because ngiyazi ukuthi angenzeni ngikholwe, ngizokwenza into engakaze ngicabanga ukuthi ngiyoyenza, ngikaze ngicabanga ukuthi ngangayenza empilweni yami. Ngicela ukuntshela ukuthi ngathatha ama-footage asendlini. Sho ukuthi endlini yami kunekhamera, uDre sho ukuthi akaze kufike engqondweni yakhe, and ikhamera yami le pick up ne-sound, akaze kufike engqondweni yakhe ukuthi mhlampe ngingenza into enjengaleyo ukuthi ngipublicize ama-footage asendlini. Ngempela ama-footage ngiwa-publicize, ama-footage asendlini kwakunama-series. Ngitshengisa uDre la wesengi-abuser khona, sesibanga ukuthi awusangitshengisa uthando la endlini, why usujola ngaphandle, awusangifuni yini. Sixabana nje sixabane esho ukuthi no, sithando sami bekuyiphutha mina naleya ntombazane, sizoyeka, bekuyiphutha nje leya ntombazane ifuna ungitrapha ngesisu, angikaze mina ngiyithanda, uyazi ngithanda wena, ngalobola wena wedwa. Ngathatha isinqumo that day ngikulobola ukuthi wena wedwa umuntu engizokulobola. Kwaba yiphutha nje, yazi amantombazane mangabe uphuzile nawe umnandi endaweni uthavelane nje amantombazane akuthinta. Maseke uyalazi iBhayibheli lithi isono samadoda sivelwa ngokubona. Mina sithando sami ngiyakuthanda, ukuthi inkinga yami nje mengaphuza ngiweak emantombazaneni. Ingakho nje ngifuna ukuhlezi ngihamba nawe kuma-gig wonke, ngisebenza nawe ukuze nje ngingahlushwa amantombazane, ngoba amantombazane against uthando lethu, ayalizonda uthando lethu. Amantombazane ayawuzonda umndeni omuhle. Cela ukuntshela nga-upload ngama-series alama-video on social media, ngim-expose uDre. Ummeli wami-ke angitshela ukuthi uDre kumele ngidile naye alphabetically, ngidile naye accordingly. Ngimnyeke mangabe ufuna u-50%, kodwa ngiqale ngimsiwishe kuqala ukuthi ngifuna angikhokhele for lokuthi amise umsebenzi wami on pause, ngingabhukwa nani. So ngimsiwishe imali enkulu edlula lo 50% lo awugaqele. Ngiphinde futhi ngimsiwishe ukuthi uDre weza la ekuplanile ene-strategy sonke futhi ngakuprove court based on le nkulumo le kade ikhuluma nalento le evele kuma-records akhona la endlini. Cela ukuntshela ukuthi uDre-ke washo ukuthi hayi siyahlukana ngokusemthethweni, siyadivorsa, kodwa ngizokushiya no-50% wakho kuphele. Ngicela ucime lamacala lo ongisiwisha khona, ucime wonke lo macala lapho. Lapha abantu on social media uDre bayamngenelela, isikhohlakala sendoda, you've planned all of this. Engathi mangabe uphumelele ungathola indoda ephumelele nawe, indoda elingana nawe, ungathatha indoda ebelow wena because izokuhlukumeza, izokudonsela phansi, ifuna ukuthi ulingane nayo njengoba uDre esenzile, efuna ukudicilela phansi i-career yaRiva. Phela kahle uDre lento eyenzayo because nasasivumelane ukuthi sizothi nje sihlukene on social media. Lento weseyenza wedicilela isithunzi sami ukuthi yena ufuna ukutrenda, uyabona simabe singekho ndawonye, mhlawumbe angeke mhlawumbe asaqhubeka abe musician enkulu, ufuna ukutrenda ngegama lami, wadecide ukuthi adicilele owami umsebenzi phansi ukuze yena aqhubeka aklambe i-step ladder aye phezulu ukudlula mina.
Ake bafethu into wethukwa yona uDre on social media wethukwa ngisho nama bookings ehlake manje aphela ama bookings because wethi mefika endaweni abantu bathi woo bambhuwishe ngisho noma sawusenza ama free gigs abhuwishwe khona lapho uDre. Lapho ke ngayithola kanjalo ke justice engideservayo. Kodwa kuyona yonke lenxaka nakusona sonke lesixakaxaka ngiyabonga ukuthi mina ngasala nenhlingane le ingane phakathi kwami noDre. Ngikhuluma nje uDre akayazi nalento kuthiwa nje i-co-parenting akanendaba nengane akalethi lutho. Ngimzwela ubuhlungu labanye omama beingane ababili because usehlukene nalowo kugcina wepareta ngaye on social media and ngiyazi ukuthi abathola isenti bake bangifonele nabo bekhala bebuza ukuthi kukhona mina engikutholayo. Lapho ke mina ke ngiyakwazi ukuthi ngisupportele yami ingane ngiya-afforda impilo iyaqhubeka siyaphambili neyami ingane. Lokho kwangifundisa esikhulu isifundo empilweni yami. Kwangifundisa esinye isikhulu isifundo ukuthi uthando ungaxubanisi nomsebenzi. Thandanani nje kodwa umsebenzi akubo umsebenzi ungaxhumanisa umsebenzi nothando because mhlazane ukusplitter kuningi okuyoshake kuyolimala izinto eziningi. Sebenza nje mangabe ukwiposition enkulu iba kwiposition enkulu ungavumeli umuntu esilisa ukuthi mhlawumbe akuzwise sorry akuzwise ubuhlungu ngokuthi wena uphumelele. Cha nje mkhulu ayikho into ongayenza mangabe successful ayikho into angayenza wakusukela usuccessful ungasuka endaweni yakho iba iboss uyiboss nje hlala endaweni yakho ungazehlisi uyinyinye because of omunye umuntu. Ngiyaqhubeka kwi-career yami yonke into imnandi nje yonke into ihamba kahle abantu abangithandayo basaqhubeka banginikeza i-support banginikeza uthando lapho sengiyi-ghost ke ngizima kakhulu emculweni.